Bathathu abasala enkundleni bezwa namandla namaphoyisa. Ngaphetha-ke ngimbelele phinde futhi nginamukele i-channel ehamba phambili. Elami igama nguNtuthuko Makhumalo, bathi la sibona amakhumete. Mhlawumbe uma ngabe usemusha kulekhathi zophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulayikha, kanjalo futhi-ke nokushera okukhona okukhulu kunakho konke. Bafethu, kusale enkundleni abasolwa abathathu ngesikhathi bedubulana namaphoyisa eBooysens eGauteng. Kusinda abasolwa abathathu kulesi sigameko esenzeke ngoLwesibili emini ngesikhathi amaphoyisa ezinhlaka ezahlukahlukene aholwa uphebe ovimbezela abasolwa ukuthi-ke bayingxenye yeqembu lemkhulu ukuthi lithinteke emacaleni ahlukahlukene okubalwa kuwona angu-30 okubulala. Kutholakele-ke lezibhamu ezimbili ezingekho emthethweni. Amaphoyisa asaqhubeka nophenyo endaweni yesigameko. Ngaza kwethu-ke izona izindaba ezihamba phambili la kuthinta khona-ke la kusale khona iy'nsizwa ey'ntathu ezithintekayo laphana emacaleni angu-30 enzeke laphana endaweni yaseGauteng. Ngaza kwethu-ke umfezeko sengiphuma njena, ngiyabuya kodwa nezinye futhi ezilandelayo. Ungakhohlwa ukusubscribe, nibe nosuku olumnandi enithandako.